Anginike imali yami lo, ngiphume kuyena. Owu, Nkosi yami, umbhobho ubheke ngakimi. Nansi ngapha kwa right. Uba igama lakho bhuti. Hayi ngolungisani bhuti. Lungisani. Ifoni yakho inayo password. Hayi bhuti ayinayo. Suke ngenza zona into ey'fana nalezi. Bhuti. Hamba uye kubhayezi. Ya wena, indaba ngenisilim. Awu ngani manje mfethu? Kunini lokhu uthi uyeza, lokhu uthi uyeza. Awu ncese, yazi ngibanjezela uthoko lapho lokhu efuna ngimqabula izinqa. Hlangana lapho nomuntu wathi ngekhala. Hayi, phela mfethu uthoko uyasebenza ngijoli mina nomahlayela njengawe. Uqonda ukuthini? Ntombi mahlalela. Athula ngikhuluma nawe. Umahlalela umuntu ongasebenzi and intombi yakhe ayisebenzi. Unganawo ne-dread kodwa ufuna sikubize ngorasta. Ake manje lento oqhathanisayo ayifani. Lethi imali yami ngaze ngikusakaze. Bengithi ngizokubona live ngichazele ukuthi imali yakhe angakabi nayo. Udakiwe, ngathi ngihambe kangaka mina ngibanje inkunzi la ngiza kuwena uzothi imali yami ayikho, ayibe khona ke manje. Kanjani manje ngoba yini iyona engekho? Sikasile lapha efonini yakho, othi ngibona. Ngiyithatha le phone and imali yami ngiyayifuna. Hawu uyithathelani manje ifoni yami? Sengibanje inkunzi ngenxa yakho.